Nifuna ukumasha manje. Siyamasha nje manje. Hayi, ningajahi. Angithi uhulumeni uthe sine shutdown singanayo. Besinganayo thina shutdown namhlanje. Kodwa ke makuhamba nje noma u3 months silokhu simasha uhulumeni ongasiphenduli izoba khona i-shutdown. I-shutdown futhi akubona ke lokho kade nikubona la. I-shutdown ngeke kunyakaze lutho. So siyayicelela nje kuhulumeni wethu ukuthi njengoba sisacela Nkosi yami sicela abahambe. Angithi anifuna ukubashaya ngithi. Anifuna ukubalimaza. Nifuna behambe baye kuhulumeni wabo bayolwa nawo uhulumeni wabo njengoba nathi silwa nohulumeni wethu. Kodwa into ebuhlungu kunakho konke ngifuna niyibuke before sengivala nje. Upresident waseMalawi Nyezwa. Upresident waseMalawi ade la cishe inyanga yonke. Akaze nakanye ahambe yobona abantu bakhe lapha e-drive-in. Hayibo. Nakanye. Kunalokho ufike wayenza lento ade ezoyenza. Wahlala leso sikhathi waphindela eMalawi. So if abantu befuna ukubona xenophobia, iyona xenophobia nje leyo. Upresident onjani oshiya abantu bakhe la belele yona gibele ibhanoyi agoduke engababhekanga nokuthi ba right yini. Manje nina entertain nilibelo mnakana nathi engabe ninaka lezo itori lezo. Yebo. Hambani niyobuza upresident waseMalawi ukuthi uhambe kanjani eSouth Africa washiya abantu bakhe la. Yebo. Sengiyahamba. Oba. But zithi entertain ziyasaba. Shothi thina ningasaba. All right, sengiyadedela ke ngidedela uMC manje. Kodwa sesiyivala nje. Obani manje? Woza ngixoxe ma fast uthini? Nanguma unestory esishaqisayo la. On the shoulders of such giants, we must be mindful of what we have to do to work for ourselves. We say so because Karl Marx reminds us that history does nothing. It does not possess immense riches. It does not fight battles. It is men, real men, living, who do all of this. Today we once again want to tell the President of South Africa, President Cyril Ramaphosa, that we want to know the risks that are associated with illegal migration, and we want the whole nation to be made aware of this. We want our borders to stop operating at 25% capacity, because currently in South Africa, 75% of our borders are wide open. We want the government to therefore increase the allocation for the BMA. We want our borders to be secured, whether you install a fence or a wall, but it's time now that we protect ourselves. South Africans want no illegal immigrants to ride on the back of crocodiles into our country. No forest must be used as a border to our country. We want the BMA to amend the act so that they can operate inland, and we want the BMA to be able to increase their immigration officers. South Africa currently only has 800 immigration officers in the whole country. We want the number to be increased to 10,000. We want our laws to be totally overhauled, particularly the Criminal Procedures Act, Immigration Act, Police Act, and the Business Act, to mention just a few. Mr. President, we want the law to be enacted urgently in order
to reserve the township economy for just South Africans. We are capable of running spaza shops. We are capable of running tuck shops. We do not need Omar from Somali to come and do that. We have been living off the tuck shop business for years and years without the so-called refugees coming into our country. So we demand our township economy to come back to the hands of South Africans. We want mass deportation to happen in the country. We have seen thousands of people leaving the country voluntarily, and right now we are saying kukhona ogabadiya abanqabile ukuhamba. And we know that they are not staying because they are not confident about something. So we want to know from the government what makes them so comfortable to continue to stay in a country illegally when we have continuously said we no longer want them here. So we demand that our laws also be amended so that they can give a collective responsibility to the South African police, so that the police and the municipality can be able to verify our documents, our foreign nationals, and be able to keep them where they are supposed to keep them. Because currently, amaphoyisa angawathatha nje ama foreign nationals, but this job still lies with the Home Affairs. We also would demand for the police, each and every police officer in this country, to have an audit of where they are getting their monies from, if not from their salaries. Because we have seen that a number of places like Point Road and Hillbrow, the only way that they are still functioning today is because they get protection from the police. And it's not a mistake that we have a Madlanga Commission today. So I want to take this opportunity and thank you as the people of South Africa who sacrificed your time, who sacrificed your lives, you've taken time out of your businesses and your business schedule. Amaphoyisa. Amaphoyisa kanti kuyanenze njani abantu bengathini? Ithemba amaphoyisa entolola. Oh, but usisi la kusho mina kusho umphakathi. Usho sisi amaphoyisa bhema nabo. Amaphoyisa kabhema. Babazana. Nathi nendaba. Ngiyabona lapho. Mina sengibuka wona ke manje. Bafuna imali. Yebo. Oh, kanti abaholini. Okay. Shuthi uzofanele sireporte kumkhwanazi le ndaba. Nifuna kwenziweni ngamaphoyisa abonile ngoba phela kuwona wonke amaphoyisa abhedayo. Abona wonke. So nina nithi inkinga zenu abantu bokufika bese kuba amaphoyisa abasizayo. All right, angiyayizwa indaba yenu. Mina nawo amaphoyisa khona. Ayayizwela usho mina kusho umphakathi. Ngoba nqeni phela nina ukubhala istory nithi mina ngathi. So ukhona no mayor la. uMetropolis ngiyazi uzokwazi umeya ukukhuluma nawo. Imandla. Okay, nifuna enzeni ashintshwe. Okay, ngiyanizwa mina. Okay, sengiyanizwa. Indaba yena amaphoyisa izosukunyelwa yimina niyezwa.
Ngizohamba ngobhalela ngisho iParliament ukuthi abayi-check indaba emaphoyisa ase-South Africa. Kodwa-ke mangisakwenza lokho, ngicela ukunikhumbuza ukuthi nani niyasiza kule nkinga esinayo. Nani yekani ukuthenga kuley'tolo zalabantu bokufika. Nani yekani ukulokhu uthi uzohamba iy'nwele zami kanti iy'nwele zakho zifike nomuntu okufika yini. Nani futhi bese niyabashada nina bosisi bethu. Nibanika amaphepha ngoba nani njalo. Bese niyabaqashisa futhi ey'ndlini zenu. Niyenzelani leyo nto? Niyenzelani leyo nto? So from now on, right? Mina ngizothi ngisebenza indaba yamaphoyisa. Angithi nani emphakathini nibe nisebenza indaba yalabo abaqashisa abokufika. Nisebenze umuntu nje oqashisa umuntu wokufika onganawo amaphepha kufanele aboshwe. Ngithi niyawazi sikhona umthetho. Umuntu ohlalisa umuntu ofika wamqashisa wamnika ngisho umsebenzi onganawo amaphepha uyaboshwa, ngiyangizwa. Okwamanje ke sengivala nawu uJanuary ikole ziyavula. Ngicela ningalenza iphutha longahambi niyofunela izingane izikole. Ngoba abantu bokufika bathi mina ni-apply ezikoleni bona ba-apply kuqala. Ya-apply bathi rejecta. Bafuna imali futhi nabo. Wonke umuntu ufuna imali eSouth Africa mina ngisazi. Angithethe istage sengikhuluma kakhulu. Mina kodwa angifune imali yenu. Ngifuna nina nilwele ikusasa ley'ngane zenu. Ngoba inini navota ingane zenu ayivotanga. So makubheda uwena owenza kwabheda. So ngomhla 4 November votani nivote kahle ningawenza umbhedo. Okay? Amandla. Awethu. South Africa. Eyethu. South Africa. Nazo siyabonga. Sibonge kakhulu obhuti bami singahlukani nabo noma sihlukene namhlanje. Ngoba yedwa usegoli omunye ukhona ngapha. Ngifuna ukubonga kakhulu kuMacingwane uNgizwe Mchunu. Bese ngibonga kakhulu ubhuti wami ade celebrated birthday 2 days ago, ubhuti uphakela umthakathi. Belated birthday kuyena. Sibonge ke ngabe ngenza iphutha masingabongi abaholi bendabuko. Abahlangana nathi bazosilalela. Bathi sifuna ukuzwa ukuthi lezi xenophobia ekuthiwa ninayo yini yona leyo. Hayi basilalela. Sibonge kakhulu kwisilo sethu. Isilo uMisizulu kaZwelithini. Sithi bayede ngangezwe lezulu. Sibonga kakhulu nazo zonke induna namakhosi, siyabonga kakhulu. Sibonge i-religious sector, siyabonga abafundisi abakhona nathi namhlanje. Bonke abadele ukubizwa ngayo yonke into. Sengiyahlupha ke lapho. Sesiyaqeda. Bhuti uphakela umthakathi. Bhuti uphakela umthakathi. Alright, ngathi uyabakhuza lapha ya. Ngisengikhohle ukubala ubhuti uZwakele Mncango naye wayikhona kasekuqaleni. Siyabonga kakhulu Mncango. Thank you so much. Alright. Sesiqhubeka ke ngiyazi ukuthi abaningi bende befuna ukwazi ukuthi ngoba umhla ka-30 usufikile sekwenzakalani. Ngwelekhi ngidina uZulu nize nizofika la ukuthi niyahlonipha futhi ngiyazi inhlonipho nizoqhubeka nayo. Angizukusho okuningi, ngizosho lokho ngikhuluma nenhliziyo yomuntu othandizwe. Angikhulumi nomuntu otshalwe la ngoba njengoba nibona ngiza ngifika late nje abanye begxeka. Abazi mina ukuthi nganikela ngempilo yami ukuthi noma ngingafa noma nini namanje ngoba ngime la kungaqhuma isibhamu lapha phezulu ngifa. Kodwa khona umuntu ohlalela ukugxeka
hlalela nje ukugxeka kuphela ake sima ukugxeka ake uyibuke wena uthi wenzani ngeke nisuke izwe lingaka ngoba phela umuntu uzokhuluma umuntu nikuthatha kushoyo noma ningakuthathi kodwa singathi sesila bese sehlukana phakathi angikhulumeli umuntu njalo okay ayisengimzwile sengimzwile bafowethu sengimzwile besitsheliwe-ke kodwa nje kukhona nje nesandla engisibonayo lo qala ukumemeza kuqala besitsheliwe ngabantu bepolitiki abeza la sithi sihlangene thina singosopolitiki abehlukene thina sibambene ngezandla bona beze bezofuqa eyabi agenda eceleni cela lokho singakwenzi kodwa-ke angizile ukuzokhulumela abantu la ngizoyikhulumela mina wengane zakwethu ngicela ukuqala ngidlulise mina okukhulu ukuthokoza kusisa uMangobese Mqungebe ngiyabonga dadewethu abantu bayazama-ke ngamandla ukusixabanisa mina noMangobese hayi kimi khohlwa mfana wami akulula nje akulula ngoba izinto engizenzayo angiyithunywa ngiyayikhethela ngiyindoda uyabona njengoba ngasukumela izwe ngimncane kuze kube namhlanje abanye bangibona lapha ngoba sengilekelela uMangobese sekuyimabaza ubuso bami ubokuhlehla ubuyele ku2016 2017 uyofunda amaposti kaTshatha ukuthi uTshatha wayibhala thini mayikhuluma ngami abantu bengakangazi angifiki mina nokusebenzela umphakathi angifiki futhi nokuxovwa angixoveki angithengeki ayikho imali elingana nobudoda bami angeke zibe khona wonke umuntu ofuna ukunginika imali ehamba nombandela ngiyayibonga umuntu onginika imali yokuthi angihambe nezinsizwa ngiyokwenza umsebenzi othile somewhere ngiyayemukela kodwa make yaba nombandela wathiwa kuyenza ukuthi ngaleyo mali angibe ngisayithatha ke leyo mali hayi namhlanje sukela ngimncane kabi niyabona udadewethu uMangobese ngingomunye wabantu abasuka kwaNongoma ngeyami imali njalo mayebize imarch ngize la leyandoda leyami ukhona umuntu ohlala ethatha impepho yakubo nje ezoyishisela bonke abantu kanti impepha kuyona niyasemsamo bakwethu njalo le ndoda ishisa impepho le ndoda yami hey ungathwali ngathi wendoda siyabonga lapho mfowethu siyabonga akwedlule lokho bafowethu mina isiphiwe uNkulunkulu angiphe sona emhlabeni uthando ngiyesekana mina bafowethu ngeseka ngisho abantu abangengeseki mina sidala ngisho ngangeseki mina yoqhubeka ngiweseke udu ngiyesekana njengoba nibona ngihlanganisa izinsizwa lapha phezulu angiyena umnikazi wale march ngizokwenza engakwenza ngomhla ka24 March 2025 mhla izalwa lenhlangano okuthiwa iMarch and March ngafika ngazoyeseka namhlanje ngithatha izinsizwa ezigibelela ngemali yazo eyishiya imndeni yazo eyishiya abazali bazo eyishiya izingane zazo zathi sizomlalela uphakela umthakathi mayetha kuyosekwa lenkosazana uma uthi ke wena uzama ukungixabanisa naye uzoxabana wedwa nomoya omubi mina ngikhulumi noMangobese zonke izinsuku ngoba ungumfazi womuntu ngeke ngikhulume naye zonke izinsuku kodwa umyeni wakhe ngiyakhuluma naye ngiyameseka akusoze futhi kwaba nengxabano phakathi kwethu ngeke kuze kwenzeke mina ngiyindoda ngafundisa ukuthi ubudoda yini ngeke ngihlale nginamathele emfazini womuntu manje manje ngangibona eduze kwakhe ingoba umfazi womuntu ngeke ngikwazi ukuhlala nginamathele kuyena so bonke ke laba abakhathazekile ngicela behlisa umoya laba abakhathazeke ngempela ngicela behlisa umoya wena onomoya omubi khululeka umoya omubi into nje yayikhona kusekhona ushaka lapha ezweni into engeke iphele lapha kusasa sizoba nepress conference sizonichazela ukuthi njengoba nje sisegoli sisebenze kanjani inhlelo zensizwa nokutsizwa development foundation kuya phambili zime kanjani njengoba sibizwa izolo ngajike Standerton sengibuya ngiza la eKwaZulu ngajike Standerton ngibizwa ngo9 ebusuku thuma ingameli uyangifuna kusasa ngizonitshela ukuthi sikhulume sathini nomongameli mina bengimele nina akukho futhi okunye engumelayo angithengeki angisoze ngathengwa ngiyoze ngihambe la emhlabeni ngoba kwandabandaba yimina engithethe indlozi
ngeke ngithethe idlozi kwandabandaba ngazi kahle ukuthi sengidayise ngomzabalazo into engeke iziyenzeke leyo angifiki nemali ngifuyile mina webakwethu angidinge imali ngiyabonga ingane zakwethu We want to thank the government, laba abathatha isikhathi sabo bahlala nathi and actually listen to us. The likes of the KZN Premier Thami Ntuli, who has sat down, he even had a summit la efuna khona ukuzwa ukuthi yini kahle kahle lesikhala ngayo. Siyabonga kakhulu. Sifuna ukubonga iMeya yeNkosilanga Libalele uKhansela uMnyeza who has been with us from the beginning. Sibonge neDeputy Minister yaka Home Affairs ngoba iMinister yaka Home Affairs uLeon Schreiber lokhu asiziba from day one. Kodwa ke uDeputy Minister gave us an ear. Siyabonga kuDeputy Minister uNjabulo Nzusi. And sifuna ukubonga kakhulu uGeneral wase KZN wamaphoyisa. Siyabonga kakhulu Ndonga. Siyabonga kakhulu Mkhwanazi. Siyabonga nokuthi nje usitreat njengabantu. Ungabo ukuthi uvele waba umuntu ofana nabanye abakuhulumeni abathi nje bazodedela izinja zisilume. Wena umile eqinisweni siyabonga Ndonga. Singamshiyi ngaphandle uMajor General Makhoba. Ngifisa ngathi ngabe niyambona lana ngimazi noma ukhona yini. uGeneral Makhoba uyisekela lakhe uGeneral Mkhwanazi and ngisho singamfonela ngo1 ebusuku she's always willing ukuthi asize. Siyabonga kuGeneral Makhoba kakhulu. Sibonge no spokesperson uMr Robert Necheunga wasuka all the way from Limpopo wathatha ngizodila nalamaZulu ngoba ngiyawazi ukuthi abantu aba right kanjani. Phela simshenza. Phela nimtshele naye nithi Zulu. Siyabonga kakhulu. And then sifuna ukubonga kakhulu obhuti bethu that have been with us from the beginning. Siqala le ndlela kwangelula. Ngifuna ukubonga nje kakhulu esaqala nabo umlungisi uMancinza from day 1 wayekhona. Sibonge uGugu we-ATM owayekhona from day 1. No, some of you mhlale nibuza ukuthi why do you guys as much and much want to associate with certain political parties? Let me explain, it's very simple. 1, sifuna ukuthi mase niyovota nani nibone ukuthi who is with us and who is against us. So ningalenzi iphutha nenze ubhedo ngaphindi. Nivotele political parties who have made it clear that they are not with the people of South Africa. Second to that, we align with them because they sit in parliament, parliament. And if you want to change certain policies, umele ufake into ekuthiwa ama-motion. And when you put those motions, they can only come through members of parliament. So that's why we need them to assist us in changing leyo mthetho leyo ekuyiyona esasicindezela even today. So we want to thank Action SA who's been with us, ATM who's been with us, the IFP who's been with us, the MK who has been with us, the NFP who has been with us, Operation Dudula who has been with us, Africa Maibuye who has been with us, and we thank
some members of the ANC like Panyaza Lesufi. Ithe some. Phela ngeke imdlele umuntu amandlakhe. We thank those who have stood with us and have given us a message of support. We want to thank kakhulu uhulumeni waKwaZulu Natal. On the shoulders of such giants, we must be mindful of what we have to do to work for ourselves. We say so because Karl Marx reminds us that history does nothing. It does not possess immense riches. It does not fight battles. It is men, real men, living, who do all of this. Today, we once again want to tell the President of South Africa, President Cyril Ramaphosa, that we want to know the risks that are associated with illegal migration, and we want the whole nation to be made aware of this. We want our borders to stop operating at 25% capacity, because currently in South Africa, 75% of our borders are wide open. We want the government to therefore increase the allocation for the BMA. We want our borders to be secured, whether you install a fence or a wall, but it's time now that we protect ourselves. South Africans want no illegal immigrants to ride on the back of crocodiles into our country. No forest must be used as a border to our country. We want the BMA to act to amend the acts so that they can operate inland, and we want the BMA to be able to increase their immigration officers. South Africa currently only has 800 immigration officers in the whole country. We want the number to be increased to 10,000. We want our laws to be totally overhauled, particularly the Criminal Procedures Act, Immigration Act, Police Act, and the Business Act, to mention just a few. Mr. President, we want the law to be enacted urgently in order to reserve the township economy for just South Africans. We are capable of running spaza shops. We are capable of running tuck shops. We do not need Omar from Somali to come and do that. We have been living off the tuck shop business for years and years without the so-called refugees coming into our country. So we demand our township economy to come back to the hands of South Africans. We want mass deportation to happen in the country. We have seen thousands of people leaving the country voluntarily, and right now we are saying kukhona okapatiya abanqabile ukuhamba. And we know that they are not staying because they are not confident about something. So we want to know from the government what makes them so comfortable to continue to stay in a country illegally when we have continuously said we no longer want them here. So we demand that our laws also be amended so that they can give a collective responsibility to the South African police, so that the police and the municipality can be able to verify our documents, our foreign nationals, and be able to keep them where they're supposed to keep them. Because currently, amaphoyisa angawathatha nje ama foreign nationals, but the job still lies with the Home Affairs. We also would demand for the police, each and every police officer in this country, to have an audit of where they are getting their monies from, if not from their salaries.
have seen that a number of places like Point Road and Hillbrow, the only way that they are still functioning today is because they get protection from the police. And it's not a mistake that we have a Madlanga Commission today. So I want to take this opportunity and thank you as the people of South Africa who sacrificed your time, who sacrificed your lives, you've taken time out of your businesses and your business schedule that are suitable for this skill to fill the vacancy before recruiting a foreign national. I want all of us to be honest with ourselves today. Does South Africa not have people who can work in restaurants? Why are we employing foreign domestic workers when there are so many people in South Africa who are depending on social grants and could do the same domestic jobs? We want our people to be employed. We want them to run successful businesses. Where is the xenophobia in that? Is there anything that sounds like xenophobia from what I've said? So fellow South Africans, today almost all the tuck shops in our townships and rural areas are owned by foreign nationals. Namely Pakistani, Somalis, Ethiopians. The economy that once belonged to our people. Lawa uhamba khona uya kaNtombela uyothenga khona okadladla and buy there. It is now owned by Pakistanis. So, why is it that this has been happening? This economy belongs to our people and it has been hijacked. Thousands of children die in this country because of food poisoning. The rape of our children and the terrorism of our communities, yet nothing much is said about it. Mustn't khohliwe about the children that have died. Here is a remembrance of some of the children that died after eating ukudla that was poisoned from spaza shops. Until today, those children have never received justice. Many buildings in the CBDs have been hijacked by foreign nationals. In particular, we don't see the media covering those stories. They just want to be where the migrants are and ask them if they've had food. Have you had food? Have you had a bath? When we have serious issues going on in our country, buildings are being hijacked and taken over. So these buildings are taken over by Nigerians in particular. But when South Africans complain, they are told that they are xenophobic. When will the government listen to us, talk to us, and not go on TV to threaten us? Today, we do not have DJ Warris, who is also on my t-shirt here. May his beautiful soul rest in peace. He was brutally killed for fighting against the taking over of buildings. When will the world and the media tell everyone about Amazamazama that have displaced many families, terrorizing them and making them leave their communities because of illegal mining? Our neighboring countries such as Zimbabwe, Lesotho and Mozambique are the ones that are dominating in that field of zamazamas, and we all know this. But the media pretends like it's not happening, only because it's happening to a South African. We want our laws to be enforced. We want our people to feel safe in their own homes. Women must be free to walk in the streets in our country without any fear of being abducted or even injected, which was happening here in Durban, and the government pretended that it's not happening. We would like to use our laws to fight for the freedom of the weak and the poor in our country. We are incredibly grateful for the foundation that was laid by our forefathers who taught us that there's nothing wrong with taking to the streets if you are tired of your government.
We look at heroes who fought for this struggle. Kgosi Kgaleshewa, the King's Hints Kauta, David Sturman, who resisted colonial encroachments. We are the descendants of Shaka Zulu. We are the children of 20,000 warriors who fought and succeeded in the Battle of Isandlwana. We are the children of Mkabayi Gachama. And we borrow the tenacity of Chief Makoma, who spearheaded the Cape Frontier Wars against the British Empire in Amatole. In Amatole. So, sengizoqeda nje. All right, umfethu phakathi umsakatha sanyuka nje. Asiqhubeke. Siyazwakala lapha emuva. Ngiyasizwa. Angisizwa. Anikwazi ukusondela kancane lutho. Sizozama ukumemeza ke kodwa. Okay? Sizozama ukusheshisa. My people, the peace and loving people of the motherland. Thousands of our people have gathered across the length and breadth of our country, united in their diversity: white, black, Indian, colored, Xhosa, Tsonga, Tswana, Swati, Zulu, and all the indigenous people of our country, longing for a safe and prosperous South Africa. Today, our people have come out in numbers to call on their government to listen to its people. They are calling for Africa to unite and fight against modern-day slavery. They are calling for a true and real Pan-Africanism. They want Africa that works, a prosperous Africa, a viable economic system that works for all 54 countries in Africa. Over the past 17 months since we launched March and March movement, we have traveled all across the country, raising awareness on the efforts of irregular migration. South Africa is the most unequal society in the world. The youth are unemployed. It remains a significantly high number at a national average at over 40% youth unemployment. This number is inclusive of those who have stopped looking for employment. Today, poor South Africans are forced to stand in long queues in hospital, njengase Eddington Hospital. Women give birth on the floor while waiting for medical attention. We have seen hospitals and clinics running out of medications, while foreign nationals collect medication so that they can sell it in their country, and we see that medication crossing our borders. Many of the South African children are battling to get a quality education because the government's resources are not enough to cater for South Africans and the influx of illegal immigrants coming into our country. They benefit from social grants and the road accident fund, while poor South Africans continue to live in abject poverty. Thousands of young people have been reduced to being drug addicts today, dominated by foreign nationals from all over the world. They come from China, Nigeria, Pakistan, and many other countries. Our youth is the future of this country, and we must all rise to protect our future. Never again shall we allow anyone to come into our country and reduce young girls into prostitutes. This is not xenophobia, and it is not ethnic mobilization. It is a fight for social well-being of South Africa in particular and Africa in general. South Africans were dispossessed of their land, they were stripped of their economic freedom, and they were reduced to slaves in 1802. This is when the Dutch took over the reins of the ruling class. Over
the years, we have seen the influx of fellow Africans who migrate to our country irregularly, seeking employment but only to be reduced into modern-day slaves by the ruling capitalist class. Alright, asilinde insizwa lapha neyinduku ngathi banenye i-program lapha ya. Phuma kware phuma. Ngana Mzansi ngana. Ngana Mzansi ngana. Thank you. My name is Sanele Kambule. I'm a leader of March and March at a national level. I'll be heading the program today to deliver the speech and memorandum to the honorable ministers that are here. Phuma kware phuma. Sonipa Msulu sonipa. Phuma kware phuma. Lalela Msulu lalela. Ngana Mzansi ngana. Igama lami nguSanele bakaKhambule ongumholi weMarch and March ezingeni eliphezulu. Sihlangene ukuzofonisha uMaya kanye nosekela wakhe. Siyacela ke njengamanje ukuthi samkele umama uMangobese eze ngaphambili. March and March, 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 March and March. Namalana. Sanbanani. Aibo. Ngathani nginiki home ground advantage ngoba la phela mina. Sanibonani ma South Africans amahle. Ninjani? Nithi nanazi nje ukuthi nogcwala ipoint kanje kubuwe nina. Nagcina nje ukuhamba ipoint. Ipoint akusalona lethu senabanikazi balo. Abadayisa ama drugs emini kaBha. Ungasho lutho soke sengekho lamaphoyisa u100 siwabona la. Nyangizwa ngithini? Ngithi amaphoyisa soke sengekho masikhala ngama drugs. U600 million usuke usungakhishiwe masikhala ngehuman trafficking. Zonke lezi zinto azikho kodwa masithi siyamasha buka uhulumeni unama capabilities amanganani. Ashayelene uhulumeni izandla. Sithi shine uhulumeni shine. Nani lapho ma drone shine. Angithi siyayazi into esizele la ngithi. Azizile ukuzodlala la. Ngifuna siculeke kodwa ngifuna niqule wangempela ke semcula nami. Angithi siyalazi iculo esiliculayo yathwini. Angithi siyalazi iculo esiliculayo. Nakhathala phone khathele. Sihambe. Siyeke. Lapha emuva niyangizwa. Siyaqula sonke ngithi ethinizwe. Mhlampe ngisindwa isikhwama. Namhlanje khona ngisho ama-artist ase-South Africa. Awushayini ama-artist shayini? Angikwazi ukucula mina ngilona i-artist kodwa ngizocula. Ngoba le culo mangilicula lisuka la enhlizweni yami ukuthi leli izwe lethu silibangelani pho. Salibanga namaSomali izwe lethu. Salibanga nama-Nigeria izwe lethu. Salibanga nama-Ethiopia izwe lethu. Ama-Pakistani ke wona isisiza ngani nge-apartheid. Ama-Bangladesh wona isisiza ngani nge-apartheid. Kodwa sila namhlanje sizocela ukuthi nisinike izwe lethu. Nake nayizwe
Nake nayizwa. Yabo futhi namhlanje niphathe kahle ngiyanithanda kakhulu. Ngoba kusho ukuthi njengoba imashi izophela la amaphoyisa sekufanele angene kula mabhilidi. Ngine speech ekufanele ngisifunde la ngiyazi ukuthi i-team yami izomthethisa. Ngizosifunda manje speech kodwa ngoba sibhalwe ngesingisi yazi sibhalele ngesingisi. Ngoba khona intatheli nezaphesheya ezobona izenophobia. Manje ngifuna ukubafundela ispeech sezenophobia. Niyangezwa sengithini? Sonke ngoba sila siyahlanya. Sinezenophobia. Nangu futhi loya. Engimazi kahle uzobhala isitori esibhedayo oqala. Hayi myekeni. Bayekeni babhala uMathanda at the end of the day siyajika yini? Ngoba ngisho bangabhala uMathanda at the end of the day ingane zase South Africa ziyakudinga ikusasa la. Nayi Eddington Primary la ingane bezinganayo indawo yokufunda ingane zala eSouth Africa. Ukuba sifika ngathina simatch ingane zase South Africa as 100 and something ngabazinase isikole namhlanje. So ngicela silicule leculo futhi silicule ngathi lisuka enhlizweni. Uthi uwena ola estage kubuwa wena. Ulicule ngazi ukuthi ingane yakho mayibuka yabona abantu bathi bazobona mina. Kahle mina ngizobona nina. And ngifuna ni-record le moment in history ngoba sizofika isikhathi umntana wakhe kubuza ukuthi wawungephi kunomzabalazo. Abanye bazothi ngangibloga. Abanye bazothi ngangikutwitter. Nina nila namhlanje. Sizoqopha umlando namhlanje. Futhi sesiqophile suka. Elethi liswe. South Africa phambili. Viva ngematch viva. Viva ngoshintsho oluzayo liyeza viva. Asahlehle viva. Ngiyasiqala ispeech. Sizoba ngesingisi. Sengichazile ukuthi indaba soba singesi. Ngizozama ukuthi ngithi waqa. Ngoba nama bundles esingisa sephelile. Kade ngikhuluma ngezenophobia mina ngikhathele manje. Lapho into engimangazayo ngale xenophobia ekhonja la eSouth Africa ukuthi sibonile amanye amazwe lawo island ekhipha abantu bokufika akaze kuthiwa izenophobia. iSomali le nabantu baba bagcwele la isinike abantu from last 10 days abanganawo amaphepha ukuthi baphume. Kodwa wethu uhulumeni uyabhala uyacisha. Kanti ngaphela lelizwe labale lizwe. Manje indaba kube yithina futhi kufanele siyisole ukuthi sisezweni lethu.
asishayele speech ngesingisi bafethu ningibekezelele niyezwa. Ngizosishaya ngesizulu kodwa ke okwamanje. Namalanga. Sanibonani. Hayibo. Ngathi aninginiki home ground advantage ngoba la phela mina. Sanibonani ma South Africans amahle. Ninjani? Nithi nanazi nje ukuthi nogcwala ipoint kanje kubuwe nina. Nagcina nje ukuhamba ipoint. Ipoint akusalona lethu senabanikazi balo. Abadayisa ama drugs emini ka bar. Ungasho lutho soke sengekho lamaphoyisa u100 siwabona la. Nyangizwa ngithini? Ngithi amaphoyisa soke sengekho masikhala ngama drugs. U600 million usuke usungakhishiwe masikhala ngehuman trafficking. Zonke lezi zinto azikho kodwa masithi siyamasha buka uhulumeni unama capabilities amanganani. Ashayelene uhulumeni izandla. Sithi shine uhulumeni shine. Nani lapho kuma drone shine. Angithi siyayazi into esizele la ngithi. Azizile ukuzodlala la. Ngifuna siculeke kodwa ngifuna niqule wangampela ke senicula nami. Angithi siyalazi iculo esiliculayo yathwini. Angithi siyalazi iculo esiliculayo. Nakhathala phone khathele. Sihambe. Siyeke. Lapha emuva niyangizwa. Siyaqula sonke ngithi